Hi there, Sanbonani Monweni. Welcome to Fix Channel. When you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Hhayi isistruggle bandla sokuthi wenze ama-reviews eMzansi ave kunzima. Angazi into enzima yini? Abantu abazifunda izincwadi, abawafunda ama-magazine, abafunda ukuthi incwadi-ke ibhalwa kanjani. Abakwazi ukwehlukanisa i-TV show ukuthi phela i-TV show nje iyi-TV show ngoba ivela kumabonakude. Akufani nokuthi silalele laphaya ku-radio. Masilalele ku-radio i-story la esizokhanda khona ekhanda ukuthi-ke abantu abakanje laba. Khona yini-ke enzima uku-understand ukuthi abantu nje benza ama-reviews noma bahlaziya i-TV show yingoba i-show ivela ku-TV. Yingakho nje kwasekuqaleni kuyi-TV show. Mase kuba nento-ke yokuthi reality TV show. Ayike bakwethu, u-30 minutes no-20 angazi ukuthi zingaki izinto okukhona ukuthi uzenze ngaleso sikhathi indlela esincane ngakhona. Lala sekuhlanganisa ukuthi-ke siyahlukanisa ukuthi lokhu-ke yingxenye yempilo yabo. Okwangempela lokhu-ke okunye kwenziwe ukuze kuvele nje into efana nale, kube nedrama, kube nomsindo, because yonke lento evelayo ihambisana nokwenziwa kwe-TV show. Manje wayesizovalelwa ebhokisini abantu-ke abathile. Hayibo, wena ukuthi uyi-biggest fan musukuza nakho la kuma-YouTube channel ethu. Musa nje. Thina masizokhuluma nge-TV show, sizokhuluma nge-TV show edlala ku-TV umabonakude. Ngoba kunosaziwayo laba abadlala kule show. Mawukuthi sesibabona-ke njengokuthi ubani udlala i-role yokuba umuntu okanje sisho lokho. Mawukuthi khona futhi okunye sikubonayo sithi hey phela yabona yini ukuthi mabekhuluma kanje ukusho ukuthi khona phela nezinye izinto abayifihlayo ngoba lokhu mawuyihlanganisa le nkulumo ayiphelele isuke endaweni ethile. Ukusebenza komqondo womuntu lapho eselula umqondo ngoba phela ngithi sayifunda iy'ncwadi sayifunda iy'ncwadi. Noma engasabanga ukuthi sayifunda iy'ncwadi esikoleni nje, noma yiphi incwadi engiyoyifundayo. Uyayithi uyifunde incwadi nawe eceleni uzenzele ama-notes ukuze uzoyi-enjoya. Awuthathi lento ebhalwe encwadini njengoba injalo kuphinde kube ama-notes akho. Mina angazi-ke kodwa mhlampe bakhona abakwenzayo. Ngazi ukuthi mina mawuzofunda incwadi ube wenza ama-notes akho eceleni, wenza le ndlela le wena ozo-understanda ngayo lokho sekubhalwa uwena kodwa ukususela kwi-hard copy. Ngoba ngithi wena uyayifunda ibhalwe omunye umuntu. Mayibhalwe lo oyibhalile nakade ibhala nabo, wena ukuze uyi-understande kangcono bhala eceleni ngale ndlela ozwa ngayo. Ilento-ke yenziwa u-Fix. So angalithwali idombolo shame, angingalithwali. And udokotela kimi washo wathi nje abantu mabekusukela ubatshele iy'ndaba zabo ungabi bigger person. Kodwa futhi abantu bahloniphe. Mina ngiyaxakwa ukuthi ngizofike ngithi asihloniphane kule channel. Sihloniphe abantu esikhuluma ngabo abawosaziwayo kodwa siyahleba. Hhayi-ke efike-ke umzukulu katata, phela ngizothi umzukulu katata umuntu ngempela ongathi engangishayela umthetho ngoba utata wake wavela nakwimali, into-ke engiyithandayo. Makuwumzukulu katata-ke sengishayelwe umthetho mina ngiyayihlela ngezansi ngoba ngathi congiphi imali. Manje ngiyazi ukuthi umzukulu katata-ke hhayi vele-ke nje kwayona le TV show akanalesikhathi sayo. Yithi esiyithandayo ngoba phela ngithi siyabhoreka siyibuke ukuthi iyasichaza-ke bayasichaza nomama. Kodwa futhi-ke mase sithanda ukusho ukuthi hayibo phela lento evala lapha ku-TV inganekwane, wena seyikuhlupha kuphi emphefumulweni wakho. Mase futhi sisho ukuthi hayibo aze apretenda amakhosikazi, wena kukuhlupha kuphi emphefumulweni wakho. Khona la uhlupheka khona ngokuthi bangenile ku-TV bapretenda sengathi ikhona into eshubile ingekho. Wena uyahlupheka ngalokho ukuthi nje bangenile lapha ku-TV show
kwaze wagcina nje impela sekuvuka nje nemizwa sebeba emotional, kodwa masithi siyayibheka lento ukuthi kanti isindaphi le ndaba ilobe ingaveli ukuthi iyasinda, ngoba phela lento esithe masibuka sathi hayibo, kodwa ukusinda kwale ndaba sikutholi. So uhluphekile-ke lapho ukhona ngoba ufuni ukuthi lokho engikusho mina. Hawu usazohlupheka ngixoxele ngoba ngisazohlaziya i-TV show lena ngiqede ngiphinde futhi ngenze enye ngoba akhona amanye ama-TV shows engiwabukayo ukuthi-ke okwamanje ngisajabulisa nami abantu abangijabulisayo. Abantu abangijabulisayo-ke yilabo engithi uma ngenza into beyithathele phezulu, beyibuke-ke leyo video mase beyakhomenta. Kuba ukuthi-ke omunye masekhomenta avele nje asuke la mina ngise-North aye e-South. Mase ngiyahamba-ke nami ngiyobuza ngithi ubeke ubani lapho ngoba mina ngilana. Le engikhuluma ngayo ile. Ngoba phela into engisuke ngisho kwi-video mina ngiyayiphindaphinda. Isitayela sami-ke nje vele uma ngikhuluma ngiyathanda ukuphindaphinda. Into engiyinake abantu bayakuzwa uma ubaphindaphindela. Angithi nje nowabona nokuThembi wayelobe ethe umfundisi funda Thembi afunde uThembi. Aphinde futhi umfundisi funda Thembi afunde uThembi. So nje ikhona lento kuloshuni wokuphindaphinda eyenzakalayo futhi neyenza abantu ukuthi bezwe kangcono uma into lobe uyiphinda. Hhayi-ke nami kushuni wokuphindaphinda-ke nginawo-ke ngiyakwenza lokho ukuthi into ngisho yize ngisho noma kawu-5. Kodwa ngi-understand ukuthi-ke yini ezokwenza uze kwi-channel ethi Uthando Nes'thembu review. Umbono wakho uthi leave Mayeni alone please. Leave Macele alone please. Hayibo. Kanti wena ubani-ke kule TV show? Wena uyi-manager yabo? Social media manager? Angazi phela ngoba yakho i-position mina ngiyazi. Eyobhalayo ubhalela ukuthi akube ne-order, kugcinwe isikhathi, kuvele isayidi eline-drama, kuvele isayidi kudlalwa, livele isayidi lokuba abazali, kuvele isayidi lokuthi banebhizinisi, kuvele nje ukuthi okay-ke futhi-ke bayathandana-ke ubaba uMseleku-ke amakhosikazi akhe onke. Wobhalayo loyo. Ongabhali-ke oshuthayo uveza ukuthi awu asibone kahle ubuso bukaMayeni, sibone kubuso baMayeni. Simbone uMayeni mase enza izinto zakhe esejike sebajaja-ke sebabuka ngenye indlela, sikubone lokho. Simbone-ke noMacele ukuthi nje eseyisho-ke into yakhe ukuthi angishadanga nendoda eshadile mase suke lapho eyachiza kancane siyibone ukuthi uqinisile-ke wagadla kuMacele. Woshuthayo lowo. Nomunye kozogqamisa iy'thombe, ugqamisa iy'thombe. Mina ngifuna ukwazi ukuthi wena eyakho i-position noma wakho umsebenzi kule show uze usivimbe yimuphi? Ngoba phela uma ukuthi wena ubuka i-TV show njengathi uyafana nathi, pho why uzosiqinela? Why? Hayibo. Oh, bengisaku-camera operator. U-sound engineer. U-sound engineer-ke uyafana nalabantu laba abenza kuma-movie. Yabo uma ubuka i-movie, isipoki usibona singakaveli. Futhi usuke usunawo umuzwa ukuthi isipoki sizoqhamuka kuphi ngoba kunale sound abayenzayo. So laphaya kuThando Nes'thembu mase kuthi nje ngathi ziyakhala noma ubaba uMseleku esefuna ukubashaya ngesigaxa uzwa nge-sound ukuthi hayibo-ke usefuna ukuthini kuMseleku. Uyasi-alerta ku-sound engineer ukuthi zizokhala-ke manje ngoba sengakukhiphela lokho ukuthi kwenzeke kangaki. Kwenziwa yile sound kusuke usizwa-ke wena-ke nje isithi gugugu. Ubani osele i-makeup artist ukhona usisi bandla sesimtholile. Uyawushaya umsebenzi usisi. Uyayishaya i-makeup, amakhosikazi asuke nje emahle onke futhi ubenza nje ngento ngithi ngento kungazazi izinto ubenza kuthiwa yini bafethu engitsheleni lokhu ukuthi ukwazi ukumesha i-skin sabo ngoba nje wonke akekho esizothi hawu cha eyakhe-ke ishaye eceleni, bonke baba bahle nje kube kuhle. Obagqokisayo abagqokiswa abantu abafanayo ngoba siyabona ukuthi iy'mpahla zikaMakhumalo zihlezi zihlukile. Cha, uMakhumalo uwuswenka walapha emndenini. Kulandelani-ke Nkosi yami emva kwalokho?
eminye imisebenzi le eyenzakalayo behind the scenes, sengizokufuna ngikwenze kube yi-list, ukuze kule list uzongitshela ukuthi wena ubani kulabantu nama-positions abo, mase kuyanginika isizathu ukuthi ngoba wenza lo msebenzi phela angithi kufanele ukuthi uhole, umholo wakho uzovela ngokuthi i-show iyabuka. Manje uzohola kanjani-ke mase uzoqhamuka uthi kubantu abangakhulumi ngosaziwayo? Hawu, kanti awuncoma ukuthi umsebenzi lo owenzayo uyancomeka, yingakho kukhona nabantu abakhulumayo ngale TV show, okusho ukuthi bayayibuka ngoba phela abantu bebengeke begxeke into abangayazi. Sake yenzekani leyo nto leyo? Sake kwenzeka nje wena uthi hey, uyazi u-Pick n Pay wakuphi ungcolile kodwa wazuza ungene khona? Hawu, nemlingo-ke, imlingo-ke leyo nayo, ngoba phela kuze kuphume aba-criticize-ayo, kuphume abasho imibono ewumiliyoni bayibukile ishow. Kwenziwa yini lokho? Bebeyingxenye yeshow ngesikhathi idlala kumabonakude. Yilapho-ke sebezothi hayi bo webazalwane, kanti kwase kuba nezinye iy'nduku, manje kwaba nenduku entsha. Nduku enjani lena? Wozani sihlebe. Hawu, ayibanga phela imfihlo induku. Induku ivelile yaze yaphakanyiswa yakhomba phezulu, yabuye yazokhomba ngapha ngakuthina, sathi hayi bo, kanti kwenzakala nakhu. Okunye-ke manje sekukusha, nakho okusha, kunenduku manje olunye uhlobo. Sahleba-ke ngoba phela akekho ozosivimba ukuthi sihlebe, ngoba sihleba nje sibuka i-TV show. Ngase ngasho mina ngathi hhayi, muzane ukuthuswa induku. Induku kuthiwa isabe mangabe ihambile yaya ngaphandle, ngoba kuthiwa la mandla lawo abantu abakhuluma ngawo awekho la e-South Africa. E-South Africa nje omkhulu bethu nogogo bethu, sengisho omakhosi, iy'nyanga nezangoma bayayikhohlisela. Le nto le ilandwa ngaphandle. Hawu, sayibabaza-ke leyo nto, ngathi mina kodwa niyambona u-number 4 ngoba yena uyahlehla. Mangase phela u-number 4 ehlehle ngempela ehlehle, wuye ongasitshela ukuthi useke wajika yini eMozambique. Yabo into efana naleyo, angithi sibuka ishow nalezo zinto sesiyayi-eda-ke sesiyayihlebela-ke. Manje asi-understand ukuthi umzala ongaphandle abuye azositshela ukuthi ningahlebi. Hawu, wemzala awusiyeke, hamba uye eMzumbe laphaya ubuze ubaba umsele ukuthi akakufakanga ngani kwishow yomndeni, ngoba phela kufanele nawe ube usaziwayo, ube la kwishow yomndeni ukuze nawe sizokuhleba-ke, ngoba mhlampe ngenze ukuthi unomona wena usele ngaphandle, ngoba le yakho nje ukuthi leave Macele alone. Hayi bo, kanti wena ubani? Ngoba usesikamacele kwayena uyazi ukuthi uMacele laphaya ukomba ucele ondosi, uMandosi ushaya ibhizinisi no-husband. Yiyo njalo i-family vision yonke leyo. Abanye-ke abakhona ngaphandle bayasaphotha phela, ngoba alikho ibhizinisi umuntu azenzela yini. Ibhizinisi uzenzela ukuthi edayise. Uhlobo lokudayisa-ke kwabo yikho ukuthi kunama-viewers abo kwishow. Nakhona laba belokhu bekhuluma izinto eziyiphutha, bepromote ishow, bayayidayisa phela ukuthi qhubekani nisibuke senze imali. Sibabuke-ke nathi ngoba sinankinga nokubabuka, futhi asinankinga nokuthi-ke sizohleba ngoba phela sihleba into esiyibukile. Okwakho-ke ukuthi angikwazi, okwakho angikwazi. Yileyo nto-ke le ngibangela i-stress ngawe, neyenza futhi mina ngize ngigcine sengibona ukuthi hayibo, yazini ngizogcina sengiba rude, ngoba phela ukuba rude nje akusiyo into enzima. Ngizogcina sengiba rude ngithi mina kanti wena yini inkinga yakho, ngoba uyabona ukuthi le ivela kwi-TV, i-TV show evela kuredo. Besizoyixoxa-ke sithi-ke kune-story esidlala kule radio station ngesikhathi esithize, bakhuluma ngalokhu. Manje sesinomqondo wokuthi umuntu lo odlala le ndawo yokuba umakabani ukanje, ngendlela esimuzwa ekhuluma ngayo, ngendlela esibona izinto zenzeka ngayo masilalela iredo. Kodwa kwi-TV siyabuka, sibona nezinye izinto ezisemakhoneni. Yila sesifunda khona i-body language, yila sesifunda khona ubuso bomuntu ukuthi hawu, wathi akasho lutho kodwa ubuso bakhe buboxoxa enye indaba. Wena Musa ukubona ukuthi lokhu alikho iphutha.
Ngoba nakona ama-movie iyenziwa imuvi bebe khona abanye bethi, hawu yaze yamnandi le movie ephumile hambani niyoyibuka. Hawu thina sifike siyibuke imuvi sithi hayi bo, kodwa yini le movie ebhora kanje ibanda kanje kanti wena ubonini limnandi. Hawu ayichaze-ke onake ukuthi mina ngiyithande lana, yikho nje le movie imnandi ngichazwa ile ndaba nale. Ngithi mina alright, siyivale-ke le nto, bye.